How? Lo muzi bonke bayafana. Nabafazi bakhe akabashadile bafana naye. Aha, umama koduka amadolo. Vele umuntu oright lo muntu. Amaphondo wami yo. Bangazi ngathi yini. Angazi ukuthi ngathi yini. Kanjani? La. Sekubona ukuthi amakhodo kulala. Hayi bandla we Mr Job, hayi bandla. Kushuthi imhlola yami, kushuthi imhlola yami anisangiboni. Ngamagoda nje nyana nje ambalo. Anisangiboni nina. Ngamagoda nje afiwu. Anisakhona ukungibona ngamagoda nje. Hayibo. Wow. Nje mina ngihlale ngabi live ngenxa yamagoda. Aw. Bamenzelani lo? Usosoma mamkhulula. Hi MK. Bakhulwa naye bona. Ukulo omunye naye. Ubani lo? Siswami. Oh, ngoba bethi ngimubi nje. Mafunwa. Please pose. Pose kanjani? Anyhow, awungeke ungangishuthi, ungascreenshot ngimubi kanje. Kahle musu kudlala ngami. Ngizophuza kusasa ni. Kusasa ngizoyoqhina, mengibuyoqhina. Mntase ngicela ukuthi ungakhohlwa kusasa ukuthi ungikhumbuze. Engihamba kumele ngihambe nama earpiece. Ngisacela nithephe screen bandla before ngihamba la ekhaya. Your skin sana. Thank you Lwanele. Ngizoba live after. Okay, maybe nasemsebenzini ngizoba live. Yeah, nasemsebenzini ngizoba live. Then where are you from? I'm from Soweto. Ntombi yamaphupho ami Nkosi yami. Kwazi sawubona. Why kodwa ungapose? Ungangiscreenshot bantu uzongiscreenshot kahle kusasa mase sengigcinile yezo. Khululeka. Hello baby. Hi Mike. Nakhona bengingamisele ngokuthi ngizoba live manje. Uzongiscreenshot kusasa yezo. Ngingeniswa yiTikTok ukuthi ivideo yami ya trenda so kumele ngibe live. So that's why ngingenile ngaba live. But bengekho emaplani. Okay, ngiyakuthanda mama. Uthandwa yini? Ngicela usho mawuzoba live mfethu cause siyagejana. Khululeka. Joinani lento le, yini lento le. Mawungena lapha kwi-profile yami ibhala ukuthi sinolesas board. Nginokubhala lapho ngisho ukuthi ngiba live, yabo? So izokhona ukuni-notify. Hi, ngube sawubona.
Musa, hello. Good night, MK. Iphutha lakho nje lento lenze ukuvala ucingo iklayenti esakhulile iklayenti elihambile lihambisa ikhalazi sokuhlukumeza impeshana balalela konke okuphushiwe ngaleyo ndlela ngothola necala ungayiphathi ngendlela efanele yo hayi ngeke yo vuyo lethu hello isikhathi ngithola ukuthi ngivale ifoni uqobo kuliphatha ngefanele lo yebo kunjani manje usazoqoqa kwamele enze njani ali amnyeka amdelele hayi nami benzomdelela ngoba kodwa phela noma uthi usawandelelanga hayi sinelisa ayi umuhle seswana ngiyabonga besihle uyaphela umsebenzi yebo yo ngenxa nje yabangizo lafazi kusho ukuthi kwalona kwagumede nje ba destroy abantu kwandlovu ba destroy nje abantu makhozi uyafana lendodanyana yakhe yini imfene isikinqophe hey kamhelo hello ubanika sonke isikhathi abasidingayo ngiyabona manje lesisho sithi umfundi zami zami umfundisi mhlawumbe singabaza manje ngoba nami ngithemba ubazalile befundisi babili ngiyangizona ngayo isiqondo la uqala ungabazi isiphiwo sikaba baxoxa nje ukuthi lesi siphiwo manezi thank you so much ngerose ukuthi lento lomntasi ukuthi umfundisi akamzali ufishaphe nokai ukuthi naba nje ubazalile babili thank you ncanezi thank you ngicela sithepeni iscreen because sase ku 2k likes ngelelela mvelase wenze isikhumbuzo ulayini wabantu abazothandazela konke la yebo kwakungani baze bathanda uzogcine akhohle ukhulekani athi in the name of Jesus Christ engathi ngegama kapteni hallelujah ufanele blocking unwanted comment okay ufanele thank you Susanda njengoba God bless you thank you all the mighty Lord what thini God bless you thank you for the follow Shantana wena thando wena ngempela bengimele bemnike iwarning nakhona kuqala iverbal yo ayishama abazali bakhe sebejabule thank you for the follow thank you God bless you. Thank you. Hi, Mom. Thank you for joining. Thank you. Angisho khona umuntu obulisayo. Mama, someone say hi. Thank you for joining. God bless you. Amen. Amen. Hi, hello. You welcome from South Africa. You okay? It's 6 p.m. It's 6 p.m. Yes, I'm from Nigeria. Guys, niyamazulu mntana lo. Ohleza life. Bamnika nje irose encane. Thank you. Njalo. God bless you. Yo. Ngisirious ngikhetshile bakithi mama okay intombazane ngizokupha ama lyrics wengoma yami Vuma featuring uTPZ Ladies Pesh ngizokupha ama lyrics
So guys, ku right ke seniyangazi manje, ningazi ngiqinile, ningazi nginenwele ezimbi, ningazi like ngimele ningazi angifuni bese nihlangana nami bese niyangimangalela. Awumele ningazi yonke indlela. Angimela njalo ngiyimisele. Hayi. I miss you very much. Ngikhona. Hayibo, na usibahle. Sezogulela unobuntu. Uzungena kuqala. Umndeni wakho wofuna unobuntu. Yeah. Sekushada ngemsakazo njengempama. Hayibo. Hayiba mala ikangaka. Nangu Gabsile sezoshubaka. Wenza ngamabomu mawunje nekhanda awungenayo. Awunankinga ngikunike imali ekhanda elayo. Ungangiphucike. Ngipheke imali ekhanda kwazi. Ayisho ngipheke imali ekhanda. Angithi ufuna ungipha. Hayi siyabonga. Hayi. Ngipheke imali ekhanda nenzipho. Kahle kahle ngiphene nenzipho. Ngiphene ekhanda. Ofuna ukungipha imali ekhanda DM. Mangiphuma nje la ngithola iDM yakho. Bathi ngukepiteki. Yebo nami ngukepiteki. Ngiyaphila we Mayende wenu njani? Ayenzeni? Uyibuyisele ebantwini babo. Yo. Uthini? Uthi kodwa Mthembu ngishiyelani. I'm okay, Sia. I'm okay. And how are you? Mthembu. Ngithe i-episode yokugcina le siyalala manje. Ngicela ngathi usalona lapho. Abangihleka kuphela la ikhanda lami abangiphi nje imali yokuqhina. Bangihleka kuphela. Mntase kuzoshaya u11 ende mina ngimsebenzini kusasa phela. Okay. Slaleni ke. $103. Sengikudiyemile. Alright, cool. No problem. Ngizoyichecka manje. So guys, nami benginilunguza ne since iTikTok ithi angene ku live because of ivideo yami ya trend. So bekwamele ngene kancane nje and then ngikwazi ukuthi nginibone, yabo? But sengiyaphuma manje, sengiyalala kusasa ngiyemsebenzini. But ngizoba live emsebenzini kusasa. Funda le message ephezulu. Ay awusayibonanga. Ngene WhatsApp ay. Papa yini guys ay. Papa yini guys ngiyanithanda kakhulu nilale kahle ne. Sharp.
Can I have your number? My number. Andiphisani kaloku ngeenamba zam, guys. Okay, abanye sizohlanganani kahle eMnambithi, guys, ne? Kwingezo experience nge-24. Sizobonana lapho, ngizofika ngibaba. Ngizobaba ke lapho kwangempela, ningiyeke manje ngisasenje.